Ngiyanamukela kwiKHANYISANI TV nganzethongo. Uma umusha kwi-channel lethu siyacela usubscribe khona sizokwazi ukuthi sikunike amavidiyo ngesikhathi sakhiqiza. Nganzethongo namhlanje khona into engifuna ukuthi ngiyicacise, sonke siwumndeni la. Igama le-channel uKHANYISANI TV ngoba fanele sikhanyiselane singabi emnyameni ngoba konakele ngaphandle. Ngizokhuluma la ngedlozi elibi, kodwa ngaphambi ukuthi ngiqale fanele nginibikele. Namhlanje ngise-Heidelberg, siyasebenza, ngihambi ngedwa, ngihamba nomkhulu. Asilalanga ubusuku bonke. Yabo isimo sinjani? Ingoba ukulele elingane zamathongo. Akekho umuntu esomshiya, ngancama ukuthi kube thina singalali ngoba konakele. Ngizokhuluma ngedlozi elibi namhlanje. Nganzethongo idlozi elibi alikho, futhi idlozi elibi likhona. Ngichaza ukuthini? Idlozi uma umuntu mhle kuhlolela ekutshela ukuthi unedlozi elibi, mubuze phela idlozi libi ngobani. Ngoba umuntu uyaba phela idlozi elibi ngokuthi mhlawumbe akashadanga, akuhluphe ngokungakunika umshado. Omunye akwazi ukuba idlozi elibi ngokuthi bamthwebula manje sefuna ukulungiselela asondele kuwena. Omuntu uthi uyaba idlozi elibi ngoba washona engakazi ukuba ney'ngane, useyangibatha nawe usakwazi ukuba ney'ngane. Ukhumbule umzukulu othandwa la, uthandwa kakhulu ngale. Uma uzothatha umuntu wakini umlahle negubhu noma intindane noma itikolosho, umlahle lapho ehlane. Njengoba bethanda okhokho nomkhulu, njengoba bethanda abazukulu kangaka, ukubona ebaleni kini manje kulabo ophila nabo khona umuntu onenhliziyo embi. Abanye bayathakatha, abanye bala nomndeni, bathatha izinto zomsamu. Omunye aza ajahe ubhuti wakhe ngesibhamu imbala. Ngikhuluma ngomalume no-anti abahluphayo, niyabazi. Ukunaka ukuthi bayaphila, abaguli, abana-stress, even worse abahlupheki, kodwa ibona abagangala ekhaya. Yingoba okhokho nokhulukhulwane nomkhulu banobuxoki. Umzukulu esithanda le emhlabeni uthanda kakhulu ngale. Angithi nawe makho uma efuna ukushaya wawubaleka uye kugogo wakho u-wrong. Ugogo wakho athuke uma wakho athi gowana awunangane wena la. Ubani wena? Bloody shit, suka la. Akugodle u-wrong. Kuyenzeka nangale kwelamoya. Manje uma uthatha umuntu wakini umlahle, ithongo lona lizokubuka kanjani wena ngesathi umuntu wakini umlahle ngaphandle umkhiphe ethongweni? Libuka njengelunga lomndeni elihle, libuka njengedlozi elihle. Lokwamukela kanjani? Wazi ngani mase umlahlile loyo muntu ogogo kuyibona baphethe iy'nhlanhla zakho ngeke basuke kuwena bahambe naye bekhala belila, ususala wena salunge. Yebo, ungamlahla kukulungele kancane, kodwa mase ufika ngale kwelamathongo bokukhomba ehlathini nawe. Ithongo liyagezwa idlozi lihlanjulule balaphi bendabulo. Musani ukulahla amalungu emindeni yabantu njengey'lwane nonimsamo. Dinga usizo idlozi elibi, 081 30 4198. Nganzethongo mhla 26 ngizobe ngile eTsakani. Ngiyolapha khona, cha akulona isonto, ngiyolapha umuntu oyedwa. Mase ngisuka lapho 26, 27, 28 mhla 1 mhla 11 ngizobe ngibhukhiwe. So labanye abazodinga ukubhukha ukuthi ngifike kubona ngqo noma sibalaphe, ngicela bakhethele izinsuku ezinye ezihlukile. 26, 27 mhla 1 mhla 11 mhla 4 siyophuthula le Thuze laphi empangeni. So ngicela uma uyosifona senze ama-booking, ihlelo ukuthi nesokwenza nini ama-booking ukuthi sibonane. Nganzethongo niphile, sibonga imithandazo yenu. Amehlo abuhlungu ingagesi umnyama, silalanga. Soqala umsebenzi la, sibonge nomkhulu osigcinile la, usiphethe kahle kabi kabi khona la eHeidelberg.